Lokho kuthiwa thatha na izulu uzodlala uyakhona. Thatha nasi isinkwa. Lesinkwa uzosidinga. Njengoba khona ungashiya isinkwa. Ashiya isinkwa. Thatha izwi leli. Izwi leli kungadlula konke kodwa ungavumi ukuthi izwi likushiye. Kungalili iBhayibheli mawufuna incwadi kaIsaya utshani buyobuna ethi nembali yosha ethi kodwa amazwi akhe amile kuze kube phakade ethi kuyodlula izulu nomhlaba kuncibile intaba kodwa izethembiso ikaNkulunkulu evele emazwini akhe ayinasuka linamandla izwi lakhe. Wasima ibhala ngalo uDavid uthi izwi lakhe linamandla. Uthi liyenyekazisa ihlana lonke laseKhadesh. Uthi izwi lakhe liyaduma phezu kwamanzi. Uthi izwi lakhe liyawisa imithi ephakeme imsedari yaseLebanon. Ethi izwi lakhe liyahluba amahlathi. Ethi izwi lakhe liyadabula amalanga omlilo. Obhala incwadi yamaHebheru uthi liyaphila. Uthi linamandla. Ethi likhaliphile. Okunenkembe ekhalipha nhlangothi zombili. Athi liyahlaba lahlukanise umoya nomphefumulo amalunga nomkanda. Linamandla. Somebody shout linamandla izwi. Ungashiya isinkwa. Noma ngathi ubona izinto ihamba kahle sithatha ufake emgodlagodleni wakho uzosidinga phambili. Ngaphandle kwesinkwa ngeke ukwazi ukudlula. Ngeke kunezimo ezobuza ukuthi sikhona nisinkwa. Abantu abaningi bashiya isinkwa namhlanje bawumlando bephila. Babona izinto ihamba kahle bashiya isinkwa le. Namhlanje bawumlando bephila. Ngashiya isinkwa. Bengamane bekushiya abantu bambelele esikweni. Ungamane ushiwe izinto oyithandayo ngalahlelwa yikho konke ungashonelwa kwenzekeni kodwa ungashiya isinkwa. Mawubamba isinkwa ubamba into yokubanjwa. Iyona nto yokuhluka ngayo. Iyona ndlela oyodlula ngayo. Siukhiye. iBhayibheli uthi lo ophethe izinkwa uzokunika imbili. Na asale nazo sala nazo. Listen angikwazi ukukunika yonke. Ngizosala nazo. Thatha lokho ukunika khona. Mhlambe kade wenza imistake. Isinkwa sijama sijikijela usiyeka silala phansi usiyeka siwa phansi. Namhlanje ngiyacela ungashiya isinkwa. Ngiyacela namhlanje ungashiya isinkwa. Bambe ngezandla zombili sithuba lingayizivele. Uthi mawudlula kulowe zinkwa thatha ezu2. Uzofika kulowe sithathu. Uphethe imvaba yewayini. Imvaba yewayini umoya ongcwele. Okuyena isidingo. Omdinga ngaphezulu kwazo zonke izinto ongacabanga ukuthi uyayidinga emhlabeni. Uyena okugayida endleleni. Uyena okuhola, uyasihola. Uyena okutshela ukuthi uyakwenza lokho asikwenzi lokho. Kodwa yena akuphiwana ke ngayo. Ubuningi bakhe kuwe budetermine ubuningi besinkwa esikhulu. Mawuze umuntu ethi ngiyathandaza mawungcwele egcwala kimi kodwa engenazi isinkwa udlala ngesikhathi. Ayikho into ezokwenzeka. Ubuningi ba isilinganiso sakhe si-equivalent to isilinganiso sesinkwa. So uyabona ukuthi mawufuna ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele yini okudinga ukuthi uyenze? Yiko ngithe ungashiya isinkwa. Moya oNgcwele. Wabuza uPaul wathi mhlani kholwayo nami amkela noMoya oNgcwele na. Kunabantu abaningi abakholwayo kodwa abangamaze bamamkela.
Njengoba wamkela uJesu naye umoya ongcwele uyamukelwa. Uyalungiselelwa ke mayizofika. LiBhayibheli lithi abafundi bakaJesu kwathiwa bahambe beyoyivalela, behlale bengaphumi, belinde azafike. Ngesikhathi behlezi lapha babetshisa isinkwa sagcwala kubo. Kuthe kungazelele lithi iBhayibheli kwezwakala like a mighty rushing wind. Phezu kwabo bagcwala izikhonti zamalanga, bagcwaliswa ngamandla kaMoya Ongcwele. Yingakho uPaul ethi ningadakwa iwayini kodwa gcwalisani ngomoya. Ufaniswa newayini. Yuzo ningadakwa iwayini. Gcwaliswani ngomoya. Bhayibheli mawuqeda ukubona laba bantu, khumbula ukuthi indlela yakhe iyaqhubeka. Awupheli la etendeni, awuzokulala la etendeni. Kufanele mawusufike la sikutshengise isigaba esithe thuthu la uya khona. Sonke la sibheke khona siyentabeni kaJehova. Siyentabeni kaJehova. Uthi mayibhala incwadi yamaHubo 24 uthi ubani oyoma entabeni kaJehova? Ethi ubani oyoma endaweni yakhe engcwele na? Ngiyabona ukuthi kunendawo inentaba okuthiwe kaJehova. Leyo ntaba kaNkulunkulu leyo ila ubukhona bakhe bukhona khona. Yila isithi sisekhona la abanye bethu bekwazi ukuthi bengene ukuthi isigaba esithethuthu befike manje entabeni kaJehova. Ubona abantu bebuka abantu bakhalela laba bantu manje abakhali ngoba nakubeshiswa zinyembezi eziningi sebefike la wena ongakwazi ukufika khona. Kunendawo ongakakwazi ukuyibona bona sebekwazi ukuyingena bayi-access abangena kuyo. Okuthiwa isentabeni kaJehova izinga elithethuthu elingafani nezinga labantu. Uthi mawusuka kulabo usuthola leso sinkwa uzokhamukela entabeni kaJehova. Yila ikhala lempi yamaFilistini ikhona khona. Yila impi ishisa khona. Umhlabelo wakudala uthi impi isashisa qina uthi ngo ungesabi nangu uJesu nawe ethi nazi nengelosi zokuphatha zikise kahle ekhaya lakho mesethi balibusiso ayilingi yini ethi bonke inkosi ngaso ungasoli abantu abasentabeni kaJehova abasoli. Abanye la ukuthi bacabanga ukugive up kanti lempi itest okufanele beyipass. Pass itest bese uwolela kwisigaba esilandelayo. Abanye sebaze baba comfortable kule ngoba babona ukuthi hayi ngcono ngivele ngingabe ngisaqhubeka. Pass your test. Kwafunda esikoleni kwangabhala ama exam. Pass your test and move to another level. Kune level elandelayo. But kufanele udlule kule test. Yakhumbula ngithe ungasishiya isinko. Usidinga lapho ke. uJesu uthi iBhayibheli ezile 40 days and 40 nights ngosuku lesi40 waqhamukela entabeni kaJehova walamba. Lithi iBhayibheli uthema ilamba uJesu wabona awuna amatshe agcwele phansi wavela uSathane. Wathi hayi phendula la matshe anulambile uwenza beyizinkwa udle. Kwasho ukuthi uJesu unasi isinkwa kuye ngaphakathi. Wathi indoda lela kubhaliwe phansi kulotshiwe umuntu uthi angephile ngesinkwa sodwa kodwa nangamazwi avela uNkulunkulu umuntu uyophila. Ukhipha kokukhona uwazi ukuthi unlock ingidi ephambi kwakhe. Wahlehla uSathane waphinda wabuya wathi lalela ndoda ayiphonse phansi uthe uNkulunkulu ngawe uyalila ingelosi ukuthi zikuphase. Wathi lalela Sathane kubhaliwe esinkweni esikhona ngaphakathi kimi ukuthi ungabamlingi uJehova uNkulunkulu wakho. Wahlehla uSathane kadeli waphinda wabuya wathi lalela ngizaguqa phansi kube kanye ngizokunika konke loncebo. Wathi lalela Sathane kubhaliwe weba lona khipha isinkwa ngifika izimo phambi kwakho unlock indlela yakho leswi mawungenazwi uzophela endleleni. Khipha wathi lana bathi ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho yena yedwa. Wabona Sathane hayi nomuntu unesinto waphasa indlela yokudlula. Ubuzi bakho uthi unaso nesinko. Indlela yokudlula isinko.
uthi mawudlule lapho yabona ke laba ke make wawela leso sigaba nje wanqoba uzobona ke abangayi lapho ocabanga ukuthi uyakhona uzobona bavela khona phezulu ke laba bahlala khona laba basebukhoneni bakhe laba bafana nabo bonke kwababona laba bayehla bavela kuye intaba kaJehova bavela kuyipresence wakwafika ngelinye uGabriel wathi mina uGabriel oma phambi kobukhona bukaNkulunkulu laba basiba baphansi kodwa baphezulu laba abavakashi khona bahlala khona uthi mawubabona bazobe behla bevela khona bephethe ihapu bephethe isigini bephethe igeke bephethe ifluthi bephethe igubhu bayobe bedumisa beshaya ihapu behla mawubabona uzobabona bekhonza inkosi ekhazimulweni yayo make wababona laba abafana okwababona laba badumisa laba angwazi umhlabelelo bazobe bewuhlabela kodwa khona maku ababona bazobe bevela endaweni ephezulu bazobe bevela kubukhona bakhe bexhumachuma beshaya iginci bexhumachuma beshaya ihapu bexhumachuma beshaya igubhu uthi make wababona umoya kaNkulunkulu uyokwehlela phezu kwakho umoya wehlela phezu kwakho uyoshintsha ube ngomunye umuntu awuzukuba lo ongena uyena laphaya ngoba sewuhlangane nabaphezulu Joba incwadi yamaHebheru anizanga nje entabeni ebonakala ngezandla ngamehlo nephathekayo uthi kodwa nize entabeni kaJehova la kunezigidi zengelosi ukuthi amehlo akhe wabona ukube kuthiwe bekwazi ukubona ukuyobona ukuthi upintane noma neduze kwakho kunabantu basezulwini kunabaphezulu abanathi namhlanje asongabo Elisha wathi baningi abangakithi kunabanabo baningi abangakithi sishayisana ngeyifuba nabasezulwini make wababona. You shall be changed into another man. Smell ngenyawo so. Uyakhazimula uyakhazimula khazimula we uyakhazimula Jesu Jesu amabandla wababona umoya kaNkulunkulu uyokwehlela phezu kwakho uthi uyoprofetha njengabo uyonika ngiyabona khona manje already asebebabonile asebeqala ukuphimisela ilanguage abangayazi kukhona bezwe ipresence yabo eduze kwabo already nami ngilana ngiyayizwa ipresence yakho ukuthi sebephakathi kwethu abasezulwini bazokhotha kanye nathi baze wababona. You shall be changed into another man. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. This is your opportunity. This is your time. This is your chance. This is your moment. uNkulunkulu bekubizeleyo nakule ndawo. Ubiziwe emhlanganweni. uNkulunkulu ngawe. Uthi kunezizwe ufuna uzidla. Kunemncela afuna ukidla kunama territories afuna ukwanqoba kodwa wena unakile uyibukela phansi kukhona abantu okumele uhlangane nabo namhlanje umoya kaNkulunkulu kumele ehlele phezu kwakho. You shall be changed into another man. Funa sidumise kafushane kube uwena la ukhona uvule kakhulu iphimbo lakho na uhlabelele ungayibamba ukhamluke kakhulu ngaphezulu kwephimbo lakho. Nikeza uNkulunkulu inhliziyo yakho
uthi nango Nkosi mina phambi kwakho ngihlanganyela nabasezulwini ukuthi ungcwele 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 ngiyafuna ukuthandaza nawe namhlanje. Umoya kaNkulunkulu ufuna ukwehlela phezu kwakho. Ugqobo lukaNkulunkulu ufanele lehlele phezu kwempilo yakho. Mawuthi Nkosi nango mina uyakwazi ukwahluleka kwami nobuthakathaka bami. Ngiza kukulekelele nihlenge. Ngifuna isandla sakho sihlale phezu kwami Nkosi. Namhlanje usuku lakho uNkulunkulu akuhlelele lona. Gijimuze ngaphambili, let me pray for you. Gijimuze ngaphambili, let me pray with you. Gijimuze ngaphambili, let me pray, God bless you. Let me pray with you. Abantu abaserious ngoNkulunkulu abafuna ukukhona kukaNkulunkulu. Abantu abafuna isandla sikaNkulunkulu endleleni yabo, empilweni yabo, emndenini yabo. God bless you. Abantu abafuna uNkulunkulu abuyisele idestiny yabo endaweni yayo. Abantu abafuna ukuzwa isandla sakhe sibathinta. Kapha salama. Abantu abafuna ukuzwa ukukhona. God bless you. Run. Let me kitchen. Umzuzu wakho ikhathi sakho ithuba lakho. This is your moment. This is your moment. God is imparting his presence with you. uNkulunkulu udlulisela ubukhona bakhe kwabadala nabancane bethu. God is touching our lives. He is reshaping our destinies. Oh my God. Oh my God. Thank you Jesus. Listen ngaphambili phambili zale zeninhliziyo zenini ke lenkosini. Ngiyacela mawukhona ungasala angikhuluma ngomuntu ophendukayo la. Ngikhuluma ngomuntu odinga ukuthi kubaswe kabusha inhlanzi empilweni yakhe. Uyazi le anhlanzi ukuthi seyacisha. God bless you. Uyazi le anhlanzi sekwaba khona izikhono ukulahlekele. Khona ukulahlekele. uNkulunkulu ukukhandelela lithuba namhlanje ukuthi lokho kukulahlekele ufumane nokungaphezulu kwalokho akuhlelele khona yena. Ukhona akuhlelele khona. uNkulunkulu uqobile. God has anointed people. And uNkulunkulu uvusa abantu kule ndawo yaseKenani abazoba zinhlanya zombuso wasezulwini. Abantu will run under supervision sesandla sikaNkulunkulu. Thank you Jesus Christ. Baba Mphosoli ngiyacela usondele baba. Sizokhuleka kanye nawe sibabeke izandla nabazalwane. Sizothumisa thina sonke ibandla ngemuva ngiyacela. Okwazi ukuhlabela ngaphezulu kwephimbo lakhe, ahlabelele ngaphezulu kwephimbo lakhe. Okwazi ukukhuleka nakhona ngemuva lapho nala ngaphambili noma ningasahlabelelekanga. Inhliziyo zenu yisele enkosini nangomkhuleko. Lindelana ukuthintwa isandla sikaNkulunkulu namhlanje. Lindela ukuzwa uNkulunkulu ethitha impilo yakho. Expect God. Wait for him. Prepare your heart for his presence. Thank you Jesus.
weight is too much. Lesi sindo sikhulu kakhulu. Ngikhathaza ukuthi abazana they fail to interpret. That is my worry. Abadlana bahluleka ukuletha incazo yento enziwa uNkulunkulu namhlanje. Umuntu uza ngengqondo yayizolo. Kunabantu la inkosi efuna ukuba kugcwalisa ngamandla ngenxa ye-assignment uNkulunkulu ayibeke phezu kwabo. Afuthi insuku ayifani. Inkosi ukuze enkonzweni yayizolo kodwa uza namhlanje. Insuku ayifani. Ungamclaim uNkulunkulu. Kunabantu abalapha ngemuva elokhu ngibona umoya engcole bakhomba ngesandla kanje. Athi ukubuyazi lo ukuthi bekuyilanga namhlanje lokushitha kwempilo yakhe. Kunamandla agcwele leli thende. Kunabantu afanele bagijime. Inkosi izoba empowerisha. Abanye bayobuyela emalokhalini bevutha benjengamalanga bomlilo. Abanye inkosi kukhonto ibeke kubo ifuna ukuyiqhumisa namhlanje. Usengasukuze ngaphambili ngoba ikhona lento ealamile kuwena ukuthi ungabuyeza ngaphambili ukuthi ialtar call uyijwayele kubiza abantu abasanda kuphenduka. Awusakwazi ukubona noma inkosi isikhuluma nawe. Ucabanga ukuthi kuyizolo kanti kunamhlanje namhlanje. Join these people if you feel ukuthi khona amandla ngoba umdolombe engakathandazi la ngiyeza ukuthi kuzosuma kubeka izandla kunamandla azogijima la. Umoya engcolo uyangitshela ukuthi if voltage isisindo salomlilo sizomgcina umuntu egijima indlela yakhe yonke. Kodwa kudinga ukuthi uvule amehlo nje. Mawusubabonile abanye uyabathinta umoya engcolo, hey wena. Abanye isithi asibaphazamiseka kusathandazeki. Abanye isithi asiqeda iappetite yokudla izwi likaNkulunkulu. Sebehamba ngeexperience yayizolo. Kodwa kuyezwa uthi namhlanje ilanga le-recharge. Umoya engcwele khona abantu azoba booster. Lesi izinto kade ingasenzeki kuwena spiritual zizoqala phansi namhlanje. Uzogijima more than before. Sokujoyina laba bazalwane singakathandazi. Sokuba join uNkulunkulu anibusise. Mawufika ngaphambili don't waste time. Ama-ashaza ngalokho bathinta kakhulu abantu engabaphazamisa. Ngalokho nibathinta. Thank you Jesus. Phamsi izandla abantwana benkosi. Kunamandla engwezwayo. Namandla engwezwayo. Lalela lento qala uconnect nayo. Connecta manje, connect. Ngoba kuzothandaza manje. Yabona mawubeka isandla kuzobe kuyiconfirmation yokuthi isandla senkosi siphe kwakho namhlanje. Lalela akho ukubekwa kwezandla nje lokwasenkonzweni kwasesontweni. Kodwa iconfirmation yokuthi isandla senkosi is upon your life. Lift up your hand. This power that I feel. Kunamandla engwezwayo. Lo brekasita. Ndemo ola haskondeshi. Mabelapha ngemuva laba ya. Laba bangemuva lapha yasho ukuthi ilaba asebebuya khona entabeni. Shuthi ilaba asebebuya khona. Kodwa ngiyathandaza ukuthi kungahlala emuva umuntu okusafanta aye khona kwayena. Ungasala emuva umuntu osafanta aye khona. Namandla ngiyawezwa. Asuka kulowo umuntu oseqaleni ngayaye kuloyo ngale. Khonto ezokwenziwa inkosi namhlanje. Let's lift our hands. La hasunenakho tasima. Mindi kaposhita. Donomba beka izandla phezulu kwabo. Ungcwele ke. Ungcwele uThixo. Ungcwele Koshita
asharisha. Let's asharisha. Baba wethu onamandla wonke ikhathasha. Nkulunkulu wethu onamandla siyabonga. Uthema ukhuluma kwesifazane. Hlangana naye waseSamaria. Wathi lamanzi azowathola. Wathi noma woma kodwa kuyogobhoza imithombo ngaphakathi kuwo. Nkulunkulu